Nginibingelele ngiphinde ngamukele kule channel ehamba phambili ngeze lami igama engumfeze kuNtuthu ngakhumalo bathi la sibona amagomede. Manje usemusha mhlawumbe kule khasi engizocela enze show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Nazi nganza kwethu ukuthi mangabe kulesikhathi asize khona uzopholisa amaseko, kodwa nje sonithatha sinibeke endabeni ehamba phambili noma ngathi indaba okuyizona esithi ezisenkezweni namhlanje. Bafethu abantu abaningi bese babonile nazi mangabe kulesikhathi ngifuna sikhulume udaba olithinta lapha uMthandeni umfo kaManqele. Bathi igcome lesho umshove enkani kwabanenkani amadoda ngiyafela enkanini oqhuma inhlamvana ngemfungo baba awu madoda njengamanje nje ngasho ukuthi siphansi ematuba emdletsheni. Bafethu sibonile indaba ethinta igcome lesha lapha ukuthi iyidedelile iCD cover lapho kanye iCD ene tracklist lapha euhla okuhla lwezingoma ezobe zikhona. Kodwa nje ngifuna sixele kuye abantu abaningi ngithe mhlambe bokutheba ukuphawula ngaye enkundleni zokuxhumana ingoma engunombolo 3 track number 3 kuyona album othandeni esingaka confirm isihloko ukuthi mhlambe sithini, kodwa siyazi ukuthi ngawo umhla ka4 lapha kuzobe zithi lapha zenzeka izinto ePeople's Park lapha. Kanjalo futhi naye umfo kaManqele uzobe ededele yakhe album eyakulonyaka. Number 3 isihloko sengoma sithi ngisaba nokukhuluma wengaza kwethu kodwa abantu abaningi impela bese babonile khona kunamanye amagama impela khona angicabanga ukuthi mhlawumbe abantu abaningi abawathokozeli ukuba khona mhlawumbe kwengoma. Singazi mhlawumbe noma mhlawumbe usanyakaza isizwe uMthandeni, siyazi ukuthi insizwa lena ekhonze kakhulu ama surprises. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi usanyakaza isizwe mhlawumbe khona okunye kuzoza mhlawumbe mangabe iCD siphuma siyibhala omunye umbhalo mhlawumbe hayi lo bhalwe lapha, ngoba impela amagama abhalwe lapha ngaza kwethu nawe uyazibonela lana escreenini sakho ukuthi number 3 uthini. Abantu abaningi badlulisa ukuphawula lapha ngayo uMthandeni uManqele bakhuluma okunye, abanye bakhuluma kabi, abanye bakhuluma kabi. Siyazi ke thina ukuthi mangabe sikhuluma lapha ngensizwa igcome lesha kuyathiwa ke awumbheke umfo kakhoma lo madoda useyachema yena uthanda ukhuzani lapha hayi wengaza kwethu. Thina nje sireporter everything. Mangabe mhlawumbe kuthiwa ukhuzani khona kwenzile naye siyabuya sizosho ukuthi indlamlenze isitheni. Mangabe mhlawumbe igcome lesha lapha khona lekushilo sikubuyisa ngoba kunjalo akukho esikudedayo wengaza kwethu. Kodwa nje abantu abaningi sebabonile impela isihloko esithinta uMthandeni umfo kaManqele lapha esithi uShefa leyo mpahla leyo enkulu kunjalo wengaza kwethu. Mhlawumbe wena ngakuthini mhlawumbe kwakuphawula okanye luthini lokhuvu mhlawumbe ngesihloko sengoma engunombolo 3 ekaMthandeni umfo kaManqele ukuyigcome lesho umshove enkani kwabanenkani madoda ngiyafela enkanini emfungo baba awusuka madoda insizwa le masikhuluma ngaye insizwa impela ebhaxabula ama hit ethi hit after hit. Siyazi ukuthi inkulu ingoma ikhona nengoma inkalakatho kuyingoma engenisile lapha ebantwini lapha nje ngokudedela ipromo. Insizwa ithe ukudedela ipromo kwavungazela izwe lapha kwasuka nomkhulu umsindo kuye lapha kanjalo futhi nokhuzani okuyindlamlenze umfo kaPongose kubalandeli bakhe lapha nokhuzani nabalandeli bakhe umgcokamelisha uMthandeni umfo kaManqele. Siyazi ukuthi eziyenzeka lapha nangawo umhla ka4 impela zikamile workshop ikhona bathi umbuso wamasimba festival hayi yabona phethu kuleli viki angazi kodwa nje ukhona ifestival igcokamelisha siconfirmile ukuthi izoba ingxenye yalowo mcimbi ozobe use workshop. Kanjalo futhi ukhona nomunye umcimbi okhona lapha ePeople's Park umcimbi ngicawuthi umcimbi okuyiwona omkhulu kunawo wonke umcimbi ezabe khona ngalisabasha. Mhlawumbe ngakuthina kwakho ukuphawula malaleli zindaba hlangana lapha kwi-comment section sidlulise ukuphawula ngalezi ndaba kade nginibekela zona namhlanje. Bafethu bekuyona ivideo namhlanje, bekulona udaba namhlanje ngidlulisela namhlanje kwesenkezi. Ngicela ukuthi kwakho ingakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi ngithanda ngiyathembisa ukuthi ngizobuya futhi ngizonithula ezinye indaba ngesikhathi esilandelayo. Nibe nosuku olumnandi.